ikhabethe lika AJ leli okusho ukuthi ikhabethe lika Antara lizofana nseni lakhe. Yeka leyo nto. Uyazi ukuthi ikhabethe likabale, ikhabethe lika Antara wami. Usithatha phi isibindi sokulithinta? Akekho ovumelekile kulendlu ukuthi athintele likhabethe. Manje ngani wenza konke lokhu? Uyathanda ukwenza amaphutha. Kumele ngize ngikutshele kangaki. Ngakutshela ukuthi ungaphindi uze la, kodwa wena uyaphindelela. Uyathanda ukwenza amaphutha, Phuma. Phuma. Manje. Awukwazi ukuqonda nje kube kanye. Kodwa ugogo ungitshela ukuthi ikamera lami mina manje leli. Kumele ngiye kuphi ngempela? Anginendaba. Hlala egumbini lika mama noma egumbini lezivakashi. Ngiyakutshela ungaphindi ungene la. Bheka. Lolu suku lubaluleke kakhulu kumina, usuku lokuzalwa luka Antara. Ngiyacela ungangimosheli lona. Phuma njengamanje. Ema kancane. Ukhumbule. Ungaphinde ubeke unyawo lakhe egumbini lami futhi. Wangitshela ukuthi uzohlonipha yonke imigomo yami. Nalokhu ke nakho futhi kumgomo. Ungaphinde ubeke umcondo wakhe egumbini lami. Hamba. Phuma. Ay uHitler. Yini ngempela emdini kangaka ngesikhathi ngiyothinta ikhabethe mina? Kanti yini evalelo kulela khabethe? Okusho ukuthi lo muntu ebefonile ukukhuluma iqiniso ukuthi ngempela bukhona ubufakazi kulela khabethe leliya. Kodwa Antara uma abulawa lana kusho ukuthi wonke phela umuntu kulomuzi kufanele ukuthi uyazi ngalokho. Futhi uma AJ ambulala wase wabufihla ubufakazi. Okusho ukuthi ugogo uyazi ukuthi uAntara washona kanjani. Angiyiboni nje mina enye indlela ngaphandle kwalokho. Ya kumele ngivele ngiyombuza nje ugogo ukuthi uAntara washona kanjani kwangempela ukuze ngilazi lonke iqiniso la yonke lento. Usuku lokuzalwa oluhle sithandwa. Olunye futhi usuku lokuzalwa kwakho. Mnyaka yonke ngihlezi ngilindile lolu suku. Kanti futhi angifuni ukulikhumbula lolu suku. Lolu suku luyingqayizi vele kumina. Ukuthi ngikugubhe nje. Futhi sobabili
Eseligubha lelo suku wangipha lesipho selokethi ngosuku lwakho lokuzalwa. Futhi wangithembisa ukuthi thina sobabili sizohlala sindawonye. Kodwa wasiphula leso sithembiso. Kodwa ngilindile lana ngemicabango yakho nje kuphela. Kodwa uyazi angithi akekho noyedwa ongangena phakathi kwethu. Akusoze. AJ uyakhala. Ukukhala ngoba ephethe le locket. Ingabe baluleke ngani ngempela? Ayibo welila. Sawubona. Kwenze njani? Awulalanga yena ubuqwashile? Ayi angilalanga. Kodwa usiqedile angithi isikwebo sakho. Ngivele ngayolala mina. Kodwa ifoni biloko ikhalile. Ifoni? Angithi phela bengizoyolala ekamereni likagogo. Kulungile. Manje ulale egumbini likagogo. Kulungile. Awungitshele ngabe ugogo uphumile? Ugogo usephumile? Kunjalo uye ngasethempeleni. Pho uzobuya nini? Uzobuya emva kwehora. Yindaba khona okuthile ofuna ukukusho? Cha, ukuthi bengifuna ukumbuza ukuthile nje. Lila engizama ukusho ma ungena inkinga ungangibuza nami. Lila, kwenze njani? Ingabe ukhona osho okuthile kuwena? Kufanele yini ngihambe ngimbuze lo ngo-Antara? Hayi ngiyambuza mina. Kodwa manje metshela uAJ ukuthi ngimbuzile. Kishori, ngiyakutshela munda ngithi. Ungangazisa ukuthi isihloko sinye. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on News 2 zizonke sisonke DStv channel 169.